Select Africa TV update. Sawubona mbukeli, ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela. Igama lami nginguSinenhlanhla. Oyilungu le-IFP ePhalamende umnumzane uMkhuleko Hlengwa usexwayise uMengameli uCyril Ramaphosa ukuthi akhumbule ukuthi wakhethwa abantu bakuleli, ngakho ke kumele asebenzele bona. Uhlengwa ukusho kanje kwinkulumo mpikiswano yamalungu ePhalamende ngenkulumo kaMongameli abeyibhekise esizweni isona. Uthi nokho kuyajabulisa ukuthi uMengameli uvumile ukuthi uhulumeni akakwazi ukwakha amathuba omsebenzi, nathe kumele akhiwe amabhizinisi azimele. Uqhube ngokuthi uma uMengameli Ramaphosa efuna ukulungisa izwe kuzomele ayeke ukugxila ekujabuliseni ongqongqoshe bekhabhinethi yakhe esikhundleni sabantu bakuleli okuyibona abamvotela. Uhlengwa uthi uMengameli kumele abe nomgogodla oqinile, axoshe labo ngqongqoshe abangenzi kahle nabangogombela kwesabo. Kanti uma siqhubekela phambili, oyinhloko yamajaji kuleli uMogoeng uthi izakhamuzi akumele ziphoqwe ukuba zigomele iCOVID-19. Ngesikhathi kuvumbuka leli gciwane, uMengameli uCyril Ramaphosa waqinisekisa ukuthi akekho umuntu ozophoqwa ukuthi agome, kodwa lokho kubukeka sekushantshile njengoba inkampani noma izinkampani eziningi kanye nezikhundla eziphakeme zemfundo zikwenza kube umthetho ukuthi wonke umuntu ozongena ezakhiweni laba khona kumele kube oligomele leli gciwane. Kumanje abanye abafundi bazishaya amakhanda ukuthi abazi bazokwenza njani uma bengakholelwa ekutheni lo mgomo ngabasiza futhi bengafuni ukuwathatha. Ekhuluma nabezindaba uMogoeng uthe umthetho sisekelo wakuleli uthi abantu kumele bazikhethele ngabafuna ukufaka emzimbeni yabo. Uqhube ngokuthi kwalona ulwazi olunikezwe umphakathi ngeCOVID-19 alukacaci kahle. Kanti-ke mbukeli, sikuphethela ngodaba oluthi uqale namhlanje eMayville eThekwini umhlangano wekhabhinethi yaKwaZulu-Natal ozodonsa izinsuku ezintathu kubuyekezwa unyaka wezimali 2021 no-2022. Kwakhiwe nezinhlelo eziyisa uhulumeni wesifundazwe phambili. Kuzodingidwa ngezinhlelo zokuphakela kwabantu amanzi, kuqoqwe indla, befakelwa ugesi, ezempilo, ukwakhelwa kwabantu izindlu, kusungulwe namathuba omsebenzi kanye nokulwa nenkohlakalo nobugebengu. Izinhlelo kuzobe kubhungwa ngazo sizobe sezethulwa uNdunankulu umnumzane uSihle Zikalala ngoLwesine eMgungundlovu uma isethula inkulumo ayibhekise esifundazweni. Lezi nhlelo kulendeleke ukuthi zethulwe nawongqongqoshe baminyango ehlukene uma sebethula isabelo mali seminyango abayiphethe. uZikalala ngesihlalo eCabinet uthe uhulumeni wesithupha ophethe manje uhole ngesikhathi esehlukile futhi ebesinzima uma kuqhathaniswa nabanye. Lo mhlangano uzophothulwa ngoLwesine uthanyelwe ongqongqoshe, izinhloko zeminyango, izimeya nobuholi bomasipala kanye nobendabuko. Izona-ke mbukeli esikuphathele zona usukwini lanamhlanje. Siyacela uzivakashele ey'nkundleni zethu zokuxhumana, Instagram and Twitter @SelectAfricaTV, Facebook SelectAfricaTV. Ungene na-YouTube, like, subscribe, uphinde futhi ukhomente sizwe umbono wakho. Mina nginguSinenhlanhla, le iSelect Africa TV.